St Mark chapter 14 beginning from verse 1 ivangeli ngaMark isahluko seshumi nane. Emva kwezinsuku ezimbili kwaba khona iPhasika nomkhosi wesinkwa esingenamvubelo. Abapristi abakhulu nababhali bafuna isu lokumbamba ngobuqili bambulale. Ngakho bathi makungabi ngomkhosi kungaze kube khona isiyaluyalu ezweni. Kwathi eseBhethaniya endlini kaSimoni owayenochoko ehlezi ekudleni, kwafika owesifazane ephethe umfuma we-alabhaste wamafutha enadi lodwa elibiza kakhulu. Wachoboza umfuma wathela amafutha ekhanda lakhe. Kepha kwakukhona abanye abakhuluma bodwa ngokuthukuthela, bethi, "Kwenzelweni lokhu kuchithwa kwamafutha na? Ngokuba lawa mafutha ethengiswe ngawodanariyo abangaphezu kwama300 kwaphiwa abampofu." Bamthukuthelela kakhulu. Kepha uJesu wathi, "Myekeni, nimhluphelani na? Usebenzile umsebenzi omuhle kimi. Ngokuba abampofu ninabo njalo. Nanini uma nithanda ningabenzela okuhle, kepha mina aninami njalo." Wenzile abengakwenza, wandulele ukuwugcobela umzimba wami ukumbelwa. Ngiqinisile ngithi kini, nomaphi lapho liyakushunyayelwa khona ivangeli ezweni lonke, kuyakukhulunywa nangalokho akwenzileyo kube yisikhumbuzo ngaye. UJuda Iskariyoti, omunye wabayi12, wayeseya kubapristi abakhulu ukuba amkhaphele kubo. Sebezwile bathokoza, bathembisa ukumnika imali. Wayesefuna ithuba lokumkhaphela. Ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo, okwakuhlatshwa ngalo iPhasika, abafundi bakhe bathi kuye, "Uthanda ukuba siye silungiselephi ukuba udle iPhasika na?" Wayesethuma ababili kubafundi bakhe wathi kubo, "Hambani niye emzini, khona nizakuhlangana nomuntu othwele imbiza yamanzi. Mlandeleni. Lapho engena khona anothi kumninindlu, 'Uthi umfundisi, iphi indlu yami lapho ngingadlela khona iPhasika nabafundi bami na?' Yena uza kunikhombisa ikamelo elikhulu eliphezulu elendlelweyo, lilungisiwe. Silungiseleni khona." Bahamba abafundi bafika emzini, bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Base belungisa iPhasika. Kusihlwa kwafika abayi12. Sebehlezi ekudleni, uJesu wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, omunye kini odla nami uza kungikhaphela." Baqala kudabuka, bathi kuye ngamunye, "Kungaba yimi na?" Wathi kubo, "Ngomunye wabayi12 okha kanye nami esitsheni. INdodana yoMuntu iyakumuka, kambe njengokulotshiwe ngayo. Kepha maye kulowo muntu iNdodana yoMuntu ekhashelwa ngaye. Ngakukuhle kulowo muntu ukuba kazalwanga." Kwathi besadla, uJesu wathabatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wabanika, wathi, "Thathani nidle. Lokhu kungumzimba wami." Wayesethabatha isitsha, wabonga, wabanika, baphuza kuso bonke. Wathi kubo, "Lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi. Qinisile ngithi kini, angisayi kuphuza okwesithelo somvini kuze kufike lolu suku engiyakusiphuza ngalo sisisha embusweni kaNkulunkulu." Kwathi sebehlabelele igama lokubonga, baphuma baya entabeni yeminqumo. UJesu wathi kubo, "Nonke niza kukhubeka
ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakushaya umalusi izimvu zihlakazeke. Kepha emva kokuvuswa kwami ngiyakunandulela kuya eGalile. UPetru wathi kuye, noma beyakukhubeka bonke, hhayi mina. UJesu wathi kuye, qinisile ngithi kuwe, namhlanje ngalobu busuku lingakakhali kabili iqhude uza kungiphika kathathu. Kepha waqinisa ngamandla wathi, noma ngingaze ngife nawe angisoze ngakuphika. Basho njalo bonke. Bafika endaweni ethiwa yiGetsemane. Wathi kubafundi bakhe, hlalani lapha ngisaya kukhuleka. Wathatha oPetru noJakobe noJohane waqala ukuba novalo nosizi. Wathi kubo, umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni, hlalani lapha nilinde. Waqhubeka ingcosana, wawa phansi wakhuleka ukuba uma kungenzeka kudlule kuye lo mzuzu. Wathi, Abba Baba, konke kungenzeka kuwe, ake ususe kimi lesi sitsha, kepha kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena. Wayeseza wabafumana belele, wathi kuPetru, Simoni, ulele na? Ubungelinde ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma, kepha inyama ibuthakathaka. Wabuye wasuka waya kukhuleka, esho lona lelozwi. Esebuya futhi wabafumana belele, ngokuba amehlo abo ayenzima. Babengazi ukuthi baza kumphendula ngokuthini. Weza ngokwesithathu wathi kubo, nisalele namanje niphumula? Kwanele, ihora lifikile. Bhekani indodana yomuntu isiyakhashelwa ezandleni zezoni. Sukumani sihambe, bhekani ongikhaphelayo usesondele. Khona masinyane esakhuluma kwafika uJuda, omunye wabayishumi-12, enesixuku esinezinkemba nezinduku sivela kubapristi abakhulu nababhali namalunga. Kepha omkhaphelayo wayebanike isiboniso sokuthi, lowo engiyakumanga nguye, mbambeni nihambe naye nimqinise. Esefikile wasondela kuye masinyane wathi, Rabi, wamanga. Base bembeka izandla bambamba. Omunye kwababemi khona wahosha inkemba, wayigenca inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe. Jesu wathatha wathi kubo, niphumile kungathi nize kumphangi, niphethe izinkemba nezinduku ukungibamba. Benginani imihla ngemihla ethempelini ngifundisa, anangibamba, kepha ngakugcwaliseka imibhalo. Bamshiya bonke babaleka. Insizwa ethile yamlandela, yembethe indwangu nje emzimbeni, bayibamba. Yayisishiya indwangu yabalekaze. Base bemusa uJesu kumpristi omkhulu. Kwabuthana bonke abapristi abakhulu namalunga nababhali. UPetru wamlandela ekude, waze wangena egcekeni lompristi omkhulu. Wayehlezi kanye nezikhonzi otha umlilo. Abapristi abakhulu nomphakathi wonke bafuna ubufakazi ngoJesu ukuba bambulale, kepha ababufumananga, ngokuba abaningi bafakaza amanga ngaye, kepha ubufakazi babo abuhlangananga. Kwasukuma abathile bafakaza amanga ngaye, bathi, thina simzwile ethi ngiyakulidiliza leli thempeli elenziwe ngezandla, ngakhe ngezinsuku ezintathu elinye elingenziwe ngezandla. Nakuba kunjalo ubufakazi babo abuhlangananga. Kwase kusukuma umpristi omkhulu phakathi kwabo, wambuza uJesu wathi, awuphenduli lutho na?
kuyini abakufakaza ngawe laba na? Kepha wathula, akaphendula lutho. Umpristi omkhulu wabuye wambuza wathi kuye, "UnguKristu, indodana yobongekayo na?" Wathi uJesu, "Nginguye. Niyakubona indodana yomuntu ihlezi ngakwesokunene samandla iza ngamafu ezulu." Khona umpristi omkhulu waqebhula izingubo zakhe wathi, "Sisaswelelani ofakazi na? Senikuzwile uhlambalaza. Nithini na?" Bamlahla bonke ngokuthi ufanele ukufa. Abanye base beqala ukumkhafulela ngamathe nokumgubuzela ubuso nokumdushuza, bathi kuye, "Phrofetha!" Nezikhonzi zamthatha zammukula. UPetro esegcekeni ngaphansi, kwafika enye yamantombazane ompristi omkhulu, yambona uPetro otha, yambheka, yathi, "Nawe ubunoJesu waseNazaretha." Kepha waphika wathi, "Angikwazi." "Yebo, angikwizwisisi okushoyo." Waphumela enkundleni, lakhala iqhude. Intombazane imbona yabuye yaqala ukusho kwababemi khona ukuthi lona ungomunye wabo, kepha waphinda waphika. Emva kwesikhashana futhi ababemi khona bathi kuPetro, "Nempela ungomunye wabo, ngokuba ungowaseGalile." Wayeseqala ukuthuka nokufunga ethi, "Angimazi lowo muntu enikhuluma ngaye." Lase likhala masinyane iqhude ngokwesibili. UPetro wayesekhumbula izwi abelishilo kuye uJesu lokuthi, "Iqhude lingakakhali kabili, uzakungiphika kathathu." Wakhala nokukhala izinyembezi.